Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho Donut TV. Umqalo we-channel zacela uchuve ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe, ushare, ulike ukuze uma ngokuqala ukuthola amavidiyo wazise nabanye ziyakhipha kwiNyakatho Donut TV. Bafowethu, nginiphathele umgosi onzima kakhulu. uKhuzani Mfowampungosi sithathe isinqumo sokuthi akakhiphe ingoma khona kuzomakwa ingoma esikhumbula kahle ukuthi idla ubhedu kulama hour ikhishiwe ikwazi ukufinyelela ku-600K ema-aweni angaphezu kuka-15. Siyakhumbula ukuthi uMthandeni MfwamaNcele ukhiphe ingoma ehambisana noSisi uMahuwa, noma ngilibiza kahleni igama, kodwa uKhuzani Mfwampungosi sethatha isinqumo sokuthi makakhiphe ingoma nentokazi ekuthiwa iNkosazana The Daughter. Bafowethu, ake nginidedelele ubufakazi ningathi ngikhuluma ngento eningayiboni. Naso-ke isithombe bafowethu. Ningakhohlwa ukulayikha, nishere, nikhomente. Ngiyabonga.